Sanibonani, sanibonani, sanibonani. Sanibonani, sanibonani, sanibonani. Ngiyathemba ukuthi abantu bayaphila ba-right. It's a Sunday evening today. Angazi le video engiyenzayo ukuthi ngizoyiphosta nini. Angiyazi ukuthi ngizoyiphosta nini le video engiyenzayo. Kodwa-ke, yeah, kusona i-story time. Ngithi nje ake sixoxe. Ake sixoxeni nje. Allow me to vent. See guys, I've cut my hair, all of it. Khona-ke somebody wake wangibuza ukuthi ngadliwa yini la. You see, I've got a scar. This is scar lisihamba all the way deep in. Somebody once asked, I think it was Ubongi Twala, if I'm not mistaken, wake wangibuza inkosi yami ukuthi ngadliwa yini. So you see, this is what happened. So yeah, angazi noma niyabona yini. Yeah. Ngamphendula-ke. Hello, sanibonani Dumelang, igama uZandi, isibongo umfeka umalwandle lo lwandle kalola lwezibhekane zona esihambela lekude phezulu. Do join. Okay guys, so ngizilile njengoba ngigundile ekhanda nje nibona ngigundile izinwele zonke ngizishave off ngizilile. This is a long overdue nzila that I was supposed to do it 5, 6, 7 years ago. I cannot remember because I don't celebrate this. It's one of the things that I chose. It's over, it happened. I don't need to celebrate it and there is no point for me in celebrating it because mhla ngishada ngangashadeli ukuthi ngelinye ilanga ngiyodivorce kodwa ke kwenzeka ukuthi ngezimo zempilo ngazithola ke nami sengibalwa kuma statistics sokuthi nami ngomunye abadivosile. Kodwa ke as usual kuyethiwe umuntu oshadile wesifazane akalishave ikhanda unless eshonelwe indoda. So nami ngicabanga ukuthi iprocess leyo engingazange ngiyenze because at the end of the day ngashonelwa. In my heart ngashonelwa umuntu enganginayo life yami ngamgqiba. Ngizilele wonke umuntu wesifazane ondlula esimweni esimuncu esingekho mnandi nesimenza ngalala ebusuku. Ngizilele wonke umuntu wesifazane njengamanje okhalelwa izingane ongazi ukuthi uzothatha ini ahlanganise nani ngoba ubaba wezingane udecide ukuthi eyakhe impilo uzoqhubeka ayoyiphila elsewhere azijabulise and uma ezijabulisa la ezijabulisa khona akanandaba ukuthi izingane zakhe zilala zidleni. Ngizilele umuntu wesifazane ongasaphili kulo mhlaba odlule emhlabeni ngesandla somuntu wesilisa. As you see these scars that I am showing you, this was a car accident, but there are many more other scars that I have in my body that are visible, that abonakalayo. Akhona amanye ama-scars asenhlizweni angabonakali. Zikhona nezinye izinto eziyi-reminder ukuthi once upon a time ngangishadile and as ngangishadile imphumela yalokho engangikubiza ngomshado engangicabanga ukuthi ngifike at a point or at a stage like kuthiwa khona sizofa silahlane kodwa kwangenzeki-ke ukuthi sife silahlane. Ayikho into ekwazi ukuphuca umuntu wesifazane ilungelo lakhe lokuphila ngokugcwele. Engisho ngesingisi khani izoba imfushane. There is nothing that can steal a woman's life njengomshado. Lento, it can break you physically. It can break you emotionally. It can break and steal away from you financially. Umshado ke loyo. Please forgive me. I don't know what is going on with my light. It keeps going on and off. So if it goes off and ubona sekumnyama ngendlela ongayi understand, it's because it's just acting up. Angazi ukuthi kwenzakalani. Kodwa please forgive me. Sizomane sidlala lo mdlalo. Kodwa I'm not going to pay attention to it because I wanna vent, and the reason ngenza le video today is because ngifuna
Uyabona umuntu wesifazane ongakaze ahlangabezane naleya into leyaya. Ngiyambongela. Ngoba ayikho into ekwazi ukukuhlephula, ikunikize uphila njengayo. Kuzona zonke izinto empilweni ezibuhlungu nezinzima esengike ngandlula kuzona, ngiye ngithi i-divorce angiyifiseli ngisho isisa sami, because isimo engingakwazi ngisho ukusichaza ukuthi siyinto enjani. And this is all because of men who are self-serving, who are self-centered, who are selfish, abazazi bona kuphela, abangamazi omunye umuntu in life. Mangiqala le video kuwena ngithe I've shaved all my hair because ngizilile. And ngizile ngoba I went through a messy divorce. Kodwa uma ngibona izinto ezenzakalayo around, especially lezi esi-exposed kuzona ezabantu besifazane, nezimpilo zabantu abasemehlweni ethu, laba abasebabiza ngama-celebrities or ama-public figure. Njalo ngiye ngiba nesambulelo sokuthi, okusho ukuthi kahle kahle angipholanga ngoba ngisathunkala. Ngisathunkala mangibona abantu bekade ngibathanda, bethandana, bebukeka be-happy, behlukana. There's this two cute couple, uSiya Kolisi noRachel. They broke my heart. I don't know what is happening in their life right now because angibalandeli kakhulu. They broke my heart when they announced ukuthi bayahlukana, because I loved umshado wabo. Well, I loved what they were showing us on social media. As we know ukuthi abantu vele basibonisa lokho abafuna ukuthi sikubone on social media. Njengamanje there's this other young couple that is going through the same thing. Kodwa i-couple engicela ukugxila kuyona kakhulu, nenginombuzo kuyona guys, ukuthi mhlampe nina ninazo izimpendulo. Kwenziwa yini abantu besilisa bendlu emnyama i-definition yabo of success? Once umuntu wesilisa omnyama waphumelela, wanemali, eyakhe i-definition yokuphumelela ukuze abonakale ukuthi unemali ufanele abe nabafazi abawu-5. And half the time mayezoba nabafazi abawu-5, wenza sure ukuthi umfazi lo ozolanywa, ake sithi umfazi lo omusha ofikayo, is gonna be half the age of umfazi omdala. Ayikho into ebroke inhliziyo yami njengendaba kaNozipho. Ngake ngasenza isitori sikaNozipho. I was just doing a review. I'm only now teaching myself to be intentional about the things that I do for me, the little 5-minute alone, the spa dates, taking care of me, basically. Not that I was deprived of it, but I've always just been somebody that I was a nurturer in my marriage and my family. I'm a nurturer. I've always wanted to take care of everybody else. Wamisa i-career yakhe, wamisa impilo yakhe nse on a standstill, wamisa her whole life for umuntu wesilisa, waphilela umuntu wesilisa, wadiphendela emntwini wesilisa. Ayi ngoba wayengekho smart enough, lowa muntu ufundile une-qualification naye bahlangana nendoda yakhe e-university. Ayi ngoba wayengekho smart, ayi ngoba wayengakwazi ukusebenza, kodwa ngoba she was fully serving a man in her life. A man, yabona lo muntu esifazane angimazi in person, ngizange ngahlangana noNozipho, angimazi. Kodwa from what I've read on social media ngaye, ngiyamazi ukuthi unenhliziyo enhle, ngiyamazi ukuthi unobuntu, uyaphila. Ngoba very few women
will allow indoda izalise ekhona, iqoqe izingane zendoda ezindala nezizalwe ekhona naye kuleyo relationship. Iziqoqe ithi, baba letha abantwana bethu ngihlale nabo sibakhulise. At the end of the day, loyo ndoda leyo ikubonga ngokuthi iforce isithembu on you. Uma isisifosa izosifosa ngetshitshi lika-21 years. I-virgin ehlolwe ebuhleni nayo indoda iyogana ngoba isikhonza khona ebuhleni, bayithakazele bashaya izandla, akasivumanga loya mama isithembu. As a result, uyasibonisa manje ukuthi uphumile emzini wakhe lo womshado, is relocating, ubuyela eThekwini, uzohlala eThekwini full time. Ngani? Ngoba uyabona ukuthi angikakwazi. Kungani abantu besilisa bendlu emnyama uma sebephumelele banemali bazibona ukuthi they are successful? I-definition yabo of success is ukuthi umuntu abonakale athathwe abe nabafazi abaningi. Aphenduka isoka lamanyala umuntu emdala. I also question the young virgin here eshade nalo bhuti ukuthi this young virgin izigcine ubuntombi bayo, iyazigqaja, yaziqhenya, yayiqhakambisa, yayimbali eqhakazile enhle, ekugcineni ukuthi izithole iphiwa igama elisha mase ingena esigabeni sokuthi iphile, sokubizwa nge-home wrecker. Ngoba phela you are a home wrecker if uzokwazi ukungena emshadweni wabantu ababili bahlukane ngenxa yakho. You are a home wrecker if wena uzovuma ukuyoba umfazi wesibili, umfazi wokuqala engavumanga, ngoba isintu sithi uma uthatha umfazi wesibili, umfazi wokuqala makabe in align nawe, ayivumi into oyishoyo. Guys, ngibhlungu. uNozipho usimelile singabafazi, walimela iqiniso, waqoqa ingane zendoda yakhe. Bangakhi abafazi abenza leyo nto leyo? Bangakhi abafazi abakwazi ukuthi baba letha izingane siphile sonke ndawonye, azihlupheke la sihlupheka khona, zilambe la silamba khona, zithokoze nathi la sithokoza khona. Waziqoqa ingane zakhe, still wanted more kids of her own, because ngiyakhumbula la ayirekhoda khona her journey frustrated because wayefuna ukuba nabantwana abaningi. Umuntu nje nenhliziyo enhle, nenhliziyo enkulu yokukhulisa abantwana. Kungani amadoda esenza kanje? Kunomuntu wesifazane njengamanje isikhathi sokulala, ulele ngomqolo embhedeni, ubheke phezulu, ubheke isilingi, engazi ukuthi izomnika iy'mpendulo ngenxa yomuntu wesilisa. Omunye untantatheka esitratini, uyehla uyenyuka, akazi ukuthi uzothatha ini ahlanganise nani. Uxoshwe yindoda ngenxa yentombazane. Sekungesekona-ke nje ukuthi-ke abanesithembu nani nabanye abenza izinto ezirongo. KunoPeter Nikhanda kuyimanje othe engena endlini yakhe, indawo ayibiza ngekhaya lakhe, la ezizwa khona ethokozile, ephephile khona, wathi uyafika kugcwele isimamfu sentombazane esilethwe indoda. Kunobandayo emhlabeni obandayo qa, esesimngcwabile ngenxa ye-depression, ngenxa ye-stress, ngenxa ye-abuse. Kungani amadoda esenza kanje? Siwenzeni amadoda to deserve this? Yazi, there are two things. Yabona, i-divorce, it either makes you or it breaks you. And by few abantu who remain the same after divorce, especially abesifazane, by few abakwazi ukuvuka bazithintithe bazithathe. I'm looking at her, uNozipho njengamanje uyavuka, Nkosi yami, uyazithintitha, uyazithatha, is relocating, and he just recently beka-celebrate i-40th birthday yakhe, and I really felt sorry for her because to turn 40 is not akusiyona into encane. It's a milestone ofisa ukuyenza nabantu obathandayo aba-close nawe, nabantu abakwenza empilweni uzizwe uwumuntu, more especially mo ushadile or mo kade ushadile. Yo, I don't know. Ukuma-40s, I'm in my 40s, and we are in this situation where you are in your 40s, and you've already seen things, and you've experienced ukuhlazwa indoda publicly. Ngcono mina, I'm not a public figure. Yangihlaza indoda yami, yakwenza, ngadivosa, I went through it. Kwakungesiyona into esemlonyeni yabantu njengoba sikhuluma ngayo njengamanje, kodwa engifuna ukwazi ukuthi yini eyenza
amadoda abantu abamnyama ukuthi umuntu uma ngabe sezibona ukuthi uphumelele, futhi nje mostly Zulu men who have this habit. Umuntu waphumelela wanemali, impumelelo yakhe ifanele kudifane ngokuthi unabafazi abangakhi. Why? Ngizilile-ke mina bazalwane. Njoba ngithi ngizilile nje, ngizilele wonke umuntu wesifazane who's going through divorce, who's been through divorce, odinga ukuphola, osadinga izimpendulo, ostrugglishayo ukuthi uphuma kanjani kulesimo, ozibuzayo ukuthi ngifike kanjani la. Ngizilela wonke lowo muntu wesifazane, and mangithi ngiyazila, I'm gonna be going through an emotional roller coaster. And allow me to go through this emotional roller coaster with you. Ngicela ukuhamba nani kule journey. I'll record everything that I'm gonna be doing, and I'll open up myself to you. Nizokwazi izinto ezithize eze-personal ngami. I'm willing to share that with you. Kungani-ke ngizokwenza kanjalo? Ngizwe ngazukuthi angingedwa. Ngathi baningi abantu besifazane abadinga ukuphola ngenxa yokuhlukumezeka ngendlela ezihlukahlukene behlukunyezwa abantu besilisa. Baningi abantu besifazane abagowayo, but who don't know who to turn to. Nami ngiyakhumbula ngesikhathi ngigowa okwangempela, going through my own divorce. I had no one. And nizokwazi ukuthi ngizonixoxela ukuthi kungani I didn't have anyone. Kodwa ngibe ngizalwa nabantu. Well, that's a story for another day. Ngizosixoxa. One by one, I am going to unpack the pains eziqaqamba ekujuleni kwenhliziyo zabantu besifazane abaningi. Mhlawumbe ukushare this healing journey yami nani kuzopholisa nabanye abadinga ukuphola. Mhlawumbe if ikuficile yakuthinta nawe you are going through that situation, ngicela uze ungabi namahloni ukuthi ungi-DM. Ngikhona ku TikTok, Meaningful Conversations with uZandi Mfeka. Ngikhona on Instagram, Conversations with uZandi Mfeka, uZandi with the Y. Ngikhona on Facebook, Meaningful Conversations with uZandi Mfeka. And into enhle-ke manje ngo-Facebook ukuthi sesikwazi ngisho ukuthumela ama-voice notes. Ngikhona ku-WhatsApp, send me a voice note, 0719419417. Mhlawumbe, just mhlawumbe, i-healing journey yami izokupholisa nawe. I-healing journey yami mhlawumbe izogcina isenze ukuthi sahlangana, ngoba mhlawumbe kuyohamba kuhambe ngigcine ngenze a very intimate small event out of that. Uma kuwukuthi bakhona abantu besifazane aba-willing ukuthi bafike bathenge ithikithi, either sithenge ithikithi, either kwenziwa ini, mhlampe bakhona abayobona ukuthi ingifanele le eyami, iyangithinta, ihlala ngqo enhlizweni yami, ngiyakudinga nami ukuphola. Kodwa nje engingakusho ukuthi umshado uhlaselwe, lo budlelwane esibubiza ngomathandana uhlaselwe. Abantu abasenalo uthando. Ngibala nabantu besifazane ngoba nabo bayazenza izinto ezimbi ebantwini besilisa. Abantu besilisa ngingazi ukuthi kukhona impuphu nje evele yafika emhlabeni yavuthululwa kwathiwa nje ngendlela abenza izinto ezimbi ngayo kuthina abantu besifazane. Usumthande, wamthandisisa, aze naye azihambe azibuka amacala, abe neshow ukuthi ngisho kungathiwani uzibani bani uyangithanda, but he will still
embarrass you publicly. He will still embarrass you ebantwini bakini, ezihlobeni zakho, elangemini, kubuka wonke umuntu. Aku-embarrass-e nje umuntu wesilisa. Angagcini futhi lapho azishaya isifuba azitshele ukuthi lento ayenzayo iyona. Ngiyacela ukuthi mase ngiqala ngiposta about this healing journey, uma kuwukuthi into engiyobe ngiyipostile ngaleso sikhathi iyakubhora, don't comment, or I'll just switch off the comments. Umuntu nomuntu oyofuna ukukhomenta uyongithola kulama platforms engiwabalulile. Yeah, the easy way nje ngiyovele ngiwavala ama-comment straight. Kodwa-ke ngizilile, ngizilele wena, ngizilele mina. Wena ogowayo ngenxa yendoda, wena obhekele ne-divorce emesi, izingane ziyakukhalela every day, uhamba ama-court wabantwana, usuze wancipha emzimbeni wazizaca wangaka, uyadla kodwa awubonakali ukuthi uyadla ngenxa nje yesimo umuntu wesilisa akufake kusona. Umuntu wesilisa wakusukela wakucela ukukwenza umfazi. Abanye-ke mina zange baguqe nangedolo, abanye kwaze kwaguqa nangamadolo kwenza ubucwebecwebe kwabukisa ukuthi-ke hhayi siyakuthatha manje. Mina abangiguqelanga-ke ngedolo Nkosi yami. Kodwa-ke kona-ke okubalulekile ukuthi iy'mfanelo zenziwa. Okubuhlungu ukuthi zonke lezo zimfanelo ezenziwa kwakuthi mese kushubile ngempela umuntu wakhona simphethe inkanuko nenkohlakalo nayo yonke into ongayicabanga ne-abuse. Athi ufunani kumina? Ufunani kumina? Well, he was Xhosa. Ufuna ntoni kum? Ndazikhupha zaphelela kowenu. Kanti awujabulanga ukuba ngumfazi. Ingasuke uhlale emzini wakho uvala umlomo wakho. There was him. There was him. Hayi, sizo-unpack ngakunye ngakunye bantu besifazane. Abantu besilisa ngeke ngibalahle ngaphandle ngoba ngiyazi ukuthi bakhona abalungile. Bakhona futhi abenza okulungile. Nabo ngiyacela ukubamema. Nabo bavumelekile ukuvula iy'nhliziyo zabo. Sihlale sikhulume ngoba siyagowa. Kushubile akukho mnandi. Ekugoweni kwakho ungabi wedwa. Asihlangane-ke on this emotional roller coaster engizokuthatha ngikubeke kuyona. Ngiyakuthanda. Love and peace.